Yeah. Ayisakhuleka wengane ngithanga ubhodloza amafinkosana. Shintsha nsome mavuka evanzini madoda. Nimzona amanzi kungeche. Dubula madubula into zasizwe nonyanga le lapha ekhaya. Ngoba eqwa yakho ongenakho mina hayi ngoba afa soza bekhona. Yebo. Makwenza umlomo ungathathi manje. Ushanda ungaramu uthenga nkomo foza mbethenga umhlahla. Ushanda ungana sentendini yesandleni siyanela. Naso thini lo mkondo ngiyahlala ngithi cha baba. Yebo. Ya, yona impela ke le indoda ehamba kancane. Hayi njalo ngoba futhi ayijiki uma isinje. Alright? Yeah, yebo. Mase sifikile sivala ngiyena umzinge amanye amadoda. Ngiyakutshela mfana. Right? So, I want to touch on something. Bani manje bofonayo? Man. 1 minute, chief, ne? I'll get back to you now. Ay, money. Oh. Right. Ask us for that. Where was I? Yeah, man. So, I want to touch on into ebalulekile, right? So, yes, abantu abaningi banale inkinga ukuthi ya inkinga zethu siqala emhla kushona ubaba okanye whatever noma umama ubani whatever izinto ayisenzeki, alright? Okanye kunenkinga ekhona. So I'll always go back to lento engihlezi ngisho. Kunomuntu onenkinga ebhekene naye uqobo lwakhe. Bekhona umuntu onenkinga edalwa abazali. Kube khona umuntu onenkinga edalwe umndeni wakhe. Kube khona umuntu onenkinga edalwe ngisho nabantu akade bashona. Yabona leyo nto esiyazi yaphinda umkhokha etc. So and oh yes, phinde kube khona nomuntu ongenayo inkinga. Yayizwa lo nto. So we need to address lezi zinto sibuke ngendlela eyiyona. Ngendlela ezokwazi ukuthi iyenze sense. Okay? Again, abantu abafani. Izindlela zokwelapha abantu azifani. Bangaba abantu basemndenini ofanayo kodwa balashwe ngendlela engafani. Ayangizwa. Bangazalwa umuntu oyedwa okanye abantu abafanayo kodwa bambathwe izinto ezingafani. Baphinde futhi sharp. Yes, bambathwe izinto ezingafani. Baphinde futhi belashwe indlela engafani. Right? Why? Because lezi zinto lezi ziyenzeka and kuya ngokuthi umuntu umbethwe ihlobo luni labantu. Ngihlale ngikhuluma ngemhlaba. Ngayenza ivideo ngemhlaba. I even did a live to make sense to you guys. Right? So imag, I want to find a way to change this video. I'll depend lapha mfethu nephepha. I want to show people something. Right? Asike siqale lento bengiyibhad okay. I don't know how to change this camera. Kulungile asenzeni kanje. Ngiyangibona ngithi. Number 1. So kunomuntu offer natural, kube nomuntu offer unnatural. Uyayibona lo nto? Ngiyangibona ngithi natural and unnatural. Right. Masibuka lo muntu lo offer ngendlela natural uyasithulela, right? Athule nani mhlawumbe legenge le efike bese imasikhule kakhulu bese iyagula igule bese kuphela amandla etc. Right? Bese sibuka labantu laba bala the unnatural. Kunomuntu la ofe ngoba nakho mhlawumbe edujulile. Uyabona? Short down. Kube khona umunye umuntu ofe ngoba nakho enjani? Asithi mhlawumbe uthakathiwe. Let's just say that. Uyabona? Sithi kube khona umuntu onjani ogiqinqe nemoto. Giqinqe whatever. Uyabona Yunani obasha or whatever fire or all of those things. Right? Yabona sezingaki izinto engiyibalile. Right. Nabanye futhi natural disasters. Khona abantu abagcina behamba nolwandle, imifula, uyabona?
nabanye abaduke esimeni sasentabeni or whatever bangatholakali bagcine sekusathi siwafa. 1 2 3 4 5 6 7 examples. Make sense, ne? Lezi zinto ke uma sesezilungiswa again nakhona kunendlela zakhona ezingafani bafethu. Ngiyangizwa ngithini? Number 1, lokhu kusitshela ukuthi laba bantu mase bengaki kunendlela ekumele benze njani bakhulume ngayo okanye babuye sebezozisha izinto kuwe kuzona. And sometimes futhi umuntu mawuthi yonke into yenzeke ngendlela right wawelela kwelamathongo engenayo inkinga engenalutho uke mayeseyiveza ziningi nakhona indlela zokuyiveza ayiveze ngesimo sokuthini sokuthi akwazi ukwenza ntoni akwazi ukunika imlayezo, right? So why am I talking about lezi zinto? It's because bafethu we need to understand ukuthi in order ukuthi ukwazi ukuthi ugcine ufika kwinjula okanye bathini ondibiza handle igama khona igama ngilifuna unqamla juqu wendaba yakho. You need to first understand the actual problem, right? And now let me attend this guy. Chief. Yeah, 1 second, ne? Ngobuya kuyo just 1 second, ne? 1 second. I can't hear you, mkhulu. 1 second zabuya kuyo. Uyangizwa manje? All right. Sure. Okay. Yeah. No. I'm answering that guy. Uzombona, I'm going to do, it's one of, Klambi will do episode 26 or 27 with him. With a date with the Matwasa. Right? Yeah. Very important guy. Very important guy. Le. Elimpompo na. Ekiani. Yeah. Right. Where was I? Yes, so lezi zinto masiyibheka in a sense yokuthi si understand ukuthi okay nayi into ekumele ilungiswe ngoba eminye imindeni ukuze izinto zabo ziqaqeke kuye kwenzeke ukuthi kube khona lo oyedwa ekumele enze into. It's not always ukuthi nonke kumele niyenze kanye cha kuye kwenzeke ukuthi lo muntu lo oyisimo salento ekuthiwa umphathi womkhonto kuye kwenzeka ukuthi kube uye ekumele enze umsebenzi. At the same time kube kwenzeke futhi bakhethe nenye ingane bayikhetha le ngane ukuthi izokwazi ukuthi make yaqala yalungisa izinto ebese zonke izinto zomuntu wala ekhaya ebese ziyafuleka. All right, I think that's enough for today, ne? Sharp. Ta.